Africa my continent, Africa my home, sise Africa, eSouth Africa, KwaZulu, Ogwini. Nomasipala sithe ubani? Serenkonyeni la. Lesi sigodi kwaNositha. Khansela la Mtumseni Cele uWard 27. La ekhaya kwaDoyisa. Yeah, Kwalo kwaLithanga sibonga sesenzana. Okwalithanga, kwalithanga. All right. Mfowethu. Sihamba ngodaba lubi. Sihamba ngomuka, sihamba ngasehlo. Uzokhumbula udaba lwenzeke ngomsombuluko ku N2 of ramp yasemhlali la khona imoto ebisuka eBhalito ithwele abantu ntambama ngabo 7 6:30 to 7 amaphoyisa abesola ukuthi imoto ehijackiwe kwase kuba naleyo miscommunication ungahlangani kwenkulumo imoto ababeyilandela bayibona ifana nalena bebeyifuna phoyisa kuthiwa avulela ngenhlamvu kugcine kunabantu abadubulekile ke balimala bangena ezibhedlela omunye wabantu abadubulekile owala ekhaya ubaba wala ekhaya odubuleke kwathi izolo kwasekufika kwizolo Uyashonela izolo yeah izolo kwasekufika umbiko ukuthi sekumehlule wadlula emhlabeni yikho ke sila sizokhuluma nendodana yakhe endala izosithatha isibeke bese siyabuka ukuthi kuplus ngabamba khona siAfrika sisonke sindawonye ukuze yeah mfowethu ngicela usithathe usibeke uba namagama kaphelele igama lami nguAndile waLuthango. Yeah, so baba usithulele Petros Doyisa kuyena obesengozini ukuthi adubule adlule emhlabeni. Le ngosi atenzeke lapha emhlali eBhalito. Yes. Lezi indaba zokuthi ubaba udubulekile okokuqala nje na zifika nini kuwe zifika ukuphi? Izindaba zifike ngolesithathu ngitshela sesami omncane ngifonela ukuthi ngizwile na ukuthi ubaba moshoni sorry ukuthi udubulekile and then wabese ngitshela ukuthi udubuleke because bese kwazi ukukhuluma so wathi izinyawo ngasifili so that means umuntu ade ezoba paralyzed and then ngabe sengasinobe ngazwanga indaba ngabe sengiyabuza ke ukuthi ngabe kwenzakaleni mhlawumbe and then wathi akazi but uzwe ngazithiwa bekuyizimpi zamatekisi and then ngabe sengiyazama nami ngena Facebook ngizama ucheck izimpi zamatekisi engizikhumbulayo akikho into bengikhumbula but ngeke sengikhumbula ukuthi Monday khona into engingayifunda about itekisi edutshulwe amaphoyisa but then angibanga sangitshela ukuthi phela mhlambe naye bekuleyo tekisi le uyifunda kuphi ngesikhathi uyifunda bengifunda ngisendlini because ngabe nje emsebenzini ngabo noma ngiyadrive nje ngibe emsebenzini ngifike endlini and then ngiphumule bese ngiyazilalela and then ngicheck into ezincane ku Facebook then ngabe sengibona lokhu uzana ivideo ku Facebook but then ngafuna just like mufu usukufunda but ungena interested in so ukufuna nje so wenza into ukuthi and then bese uyascroll awubi nayo le yanto la ukuthi mhlambe umuntu that is close to you. Yes. Uyanini wena kuyobona ubaba mase kufike lezo daba lezo? Angiyanga ngolokhuzana ngolesithathu ngesikhathi ngitshela because bheke ethe umuntu osegcine i-conscious mina ngikwazi ukukhuluma because nami ngisampintshekile ezimini sezimali and everything so when ngikwazi ukusuka emandini ngiyakile because ngingestank. Yes. So bengumuntu vele uzothi mhlawumbe mase ngithola mhlawumbe ngasenti then ngihlanganise mhlawumbe sihlangane nayo seswami sihambe sombheke sibone sihlole situation ukuthi ime kanjani until kaza ngifonela izolo ngabo I think yeah mhlawumbe ngo-10-11 sengitshela ukuthi ake usedlule emhlabeni so ngibe sengiphuthuma khona ngaso sikhathi leso. Okay. Yeah. Awuchazele nje umuntu nizingane kababa nibangaki umama uphi? Okay.
sizingane zikababa siwu-4. Yes. Mina omdala kusisi wami, khona omunye ubhrala wami ozemva sisi wami, then bese uba lo mncane lo kade simina lapha. Yes. Omncane kakhulu. And then from isayidini lama-ke ukhona sisi wami omdala naye o-attende lo umngcwabo kade sikhulume ngawo ekuqaleni. Okay. Sisi wami omdala. Oh, okay. Awutshele umuntu uthi njoba silana nje umama uphi. Okay. Njengamanje umama u-attende omunye umngcwabo. Yes. Wakhona le family kasisi wakhe. Kudluleni uhusband wakhe. So attende lo mngcwabo lo. I think bazobe ngcwaba kusasa. So lezi ndaba lezo uzithola nje u-attende lo mngcwabo lo ngale. So mesuka kulo mngcwabo ngale uzobe sezo-attenda lo alikhaya. Okay. Chazela umuntu ukuthi abantu ngaphandle kababa ukhona omunye osebenzayo, usebenza into eqinile, tohozayo. Okay, no akekho umuntu osenza into eqinile or enkulu kakhulu. Kusayimina nje nakhona ngifuna ngeke ngisho izinto eqine kakhulu but ukubamba nje lapha nesakwazi ukuthi sihlanganise into esiyosidinga ngaleso sikhathi leso. Yes. Sikwazi ukuqhubeka phambili but nje akekho umuntu otohoza kakhulu. Umina nje otohozayo and then nosisi wami naye ubambile nje i-piece job nyana yakhe lapha nalapha. Yeah. Africa my continent, Africa my home. Mhlambe ke okuncane esingakwenza ukuthi kulesi simo bekusona basemanzini. Kulamanzi akuwona. Singene nabo kulamanzi, siphume nabo kulamanzi. Kanjani na ukuthi kube yithina siyutholela emahlombe ethu umncwabo. Bengabi nalezo sindo. Isindo already sezikhona ukuthi ubaba uyi-breadwinner akasekho. Noma naye bengasebenzi into etheni kodwa uyena obeyi-breadwinner la ekhaya. Njobe engasekho nje kuselele izingane noma wazi nje bese echazile ukuthi akekho kuvela isifo ekhaya kubo dadewabo ushonelwe umyeni wakhe. Kuphandle nje. Mhlambe ngizokukhombisa kancane la ngaphandle ubone isimo sala ekhaya ukuthi isimo esinjani. Isimo lesi sidinga ukuthi sibambe lokho kwangempela. Sibambe nje siqinise ngempela kwenzela ukuthi ke okuncane siyokwenza bayothobeka amanxeba noma izingeke ibazi iphele kodwa amanxeba ayothobeka ukuthi abantu base-Afrika, abantu base-South Africa bavele basibambisa lezi izinto asangazizwa ngendlela obekubhlungu ngakhona. Ubhlungu okuhambisana nezindleko kucindezela kakhulu kanti ngcono uma kubhlungu buhambe bodwa izindleko zihambe zodwa. Elami ke lilodwa lithi azibambe ikhona indleka siyithwale thina. Ilelo nje igama ekufanele sikwenze makusuka manje ngizophumelela la ngaphandle ngokukhombise ukuthi lokho angikhuluma ngakho akukhona ukuthi ngiyakusho nje uzoyibonela ukuthi kuphandle lokho kwangempela asambeni. Kulungile hlalani. Noma sekumnyama kodwa uzobona ukuthi nasi isimo esinaso. Sona isimo esinaso lesi. Uyabona ukuthi nasi isimo siqala ngalesi simo lesi. Usibone kahle. Kumnyama kunjalo. Sizama nje ukuthi uhlanganise ngamehlo enqondo. Zohlanganisa nje amehlo enqondo. Simo esinaso njengamanje. uLwesihlanu namhlanje kuntambama umhla ka 27 umhla ka 27 mhla 27 nasi simo esinaso. (27 June). Nasi simo. Bese ubaba uyabona ukuthi besazama ukuthi uyakha iroof engekho la.
i-roof engekho la. Asisimo esikhona. Bese kushoda ini i-roof. Lodi bizamela ufuna ukwakha ikhaya layo libe lihle. Kodwa nebhadi ngeshwa sikulesimo. Nalo nje futhi ibhadi nalo leli phoyisa lona leli dulile linebhadi nje kwalona. Amabhadi nje uzwe makuthiwa ibhadi liyakwazi kubo kwalo. So kushiya isimo esinjengalesi. Dubule innocent people. Nansi indlu. Kusezandleni zenu ke bantu base-Afrika. Kusezandleni zenu bantu base-Afrika. Kusezandleni zenu. Isimo lesi. Kunamanzi ngani. Yeah. Africa my continent, Africa my home. Isona simo ke lesisidinga ukuthi sisi-attende sisonke sibambe ndawonye sibonge uthina singaphuma nayo. Mhlawumbe enye into umuntu angayibuza ukuthi njoba lesigameko senzeke ngomsombuluko kwaLwesibili uLwesithathu kwaba ngoLwesine washona ubabweni. Ukhona yini umuntu officially oke wafika ezonitshela la ekhaya noma ezotshela wena la ungakhona noma ezotshela umama wala ekhaya? Awusithathe lapho. No, aphansi kuzobe namhlanje ayikho umuntu official owafika. Kuze waba ukuthi ngize ngakhona mina izolo. Emhlali epolice station. Lesifike nje basamukela futhi nakhona ngesandla sifudumele. Kuselikhohleke igama lephoyisa lakhe lisiza but sitheme sifike sitshela ukuthi safisa chaza isitori ukuthi size ngani igama ubani ngize ngani base no ngiyakhumbula ngalo incident le nto engabe sengabatshela ukuthi lo muntu lo edubulekile unfortunately udlule ngo10 bekwizolo ngalesikhathi. So basi bebengekho aware ukuthi usedlulile but base bezoqhubeka necase from attempted murder to murder. And then base bekune information yephoyisa ekade kuyilona in charge of i-case leyo. So singe ngaphindela emuva ke mandeni izolo, then ekseni ngavukela futhi emhlala again ukuze ngizozwa kule phoyisa ke kuyilona in charge of le case ukuthi what's the way forward, kwenzeke yini yonke le information le. Unfortunately ngifike emhlala lingekho ngizange ngithole. Ngahlangana linya I think ubathu uJacob, yeah, uJacob. Okuyena uthe akekho lo muntu esenize kuyena but angathokozela ukusisiza if singenankinga. Singimnikela ke story ukuthi kwenzakaleni, then abasasitshela ukuthi vele le case akumilanga ngabenye ibanjwe iphoyisa. Ufuthi ke uye was director to uCaptain. Yes. Amaphoyisa. So naye futhi idaba lethu ofike nje wathathela phezulu wadlusa amazwi enduduzo wasitshela ukuthi uzodlulisela kwesina investigator from iPT. It's of which uyifonele sikhona ngaphakathi office wanika wonke ama details wasinika nasama details nami ngamfonela to make appointment on Monday. Ukuthi wathi angifike on Monday and then we can speak sibonga ukuthi kuphumana. Sibonga indlela kade basiphatha ngakhona emhlanje. Okay. Uma wakho lolu daba lokudutshulwa uluzwa via ifoni ngenzwa bethi akekho umuntu ozile nje ukuzomchazela ukuthi sikudutshulwe nina, akekho umuntu ozile wazonichazela? No, akekho umuntu ozosichazela. Useyadlula ke manje ubaba sekufika esikhathini sokuthi uyadlula nakhona uwena ofika futhi uyosho ukuthi hayi usedlulile ubaba. Yebo kunjalo. Nizwa kuma corridors uma wakho naye uzwa etshelwa ngocingo? Yebo kunjalo futhi. Okay.
khuluma nabantu base-Afrika, khuluma nabantu base-South Africa ukuthi yini ongafisa ukuthi yenzeke kulesimo esikusona? Bengathanda ukuthi mhlambe singasizakala khona ukuze mhlambe sithole ukulungiswa ukuze izingane zikwazi ukuqhubeka nemfundo, especially le encane, because le encane njengamanje izu grade 10. So I think yena umuntu omdinga kakhulu babethu more than thina simdinga. Mina sengimdala already, sengiyakwazi izinto zami, but laba abasenza ngemovie bona bamdinga kakhulu. So if ngase mhlawumbe sithola usizo lesingathola ngakhona, singalijabulela noma inhlobo nasiza singalijabulela. Bangaka abafundayo? Luckily uyi-1 usiswami usamane usase-college. Okay. Yes. And then uyi-1 use-high school. Okay. Seshilo mfowethu, ayibambe ikhona bafowethu. Ayibambe. Africa my continent. Ayibambe futhi bese siyaqinisa. I thank you. Africa my continent, Africa my home. Sise-Africa, se-South Africa, siKwaZulu. I-district esikuyona iLembe i-district. Kule ndawo ungathi kuseMhlali, ungathi kuseShaka, uzothi uma uyala uthi kuseGroundville, uthi uma uyala lapha uthi kuseThethe noma kuseTete. Le ndawo esikuyona. Indawo ke le sigameko nje ukubona la emva kwami kunemoto la ezitekisi ezikhumbi esebenza ngokusemthethweni emgwaqweni uma esho umnikazi wayo uthi imoto yakhe isebenza ngokusemthethweni la emgwaqweni. Udriver sike sathi nakhona ukukhuluma naye. Into eyenzeke lana ke uthiwa lo yabo le nkulumo okuthiwa inzwabethi, hearsay evidence, ithi le nkulumo amaphoyisa athole information ethi kuhijackwe imoto, anikezwa i-description, shuthi banikezwa ngencazelo ukuthi le moto biyimoto enje. Angazi-ke incazelo yayo le moto elahlekile ebihijackiwe ukuthi iyafana yini nale, angitholanga lapho, kune-bridge nje lapho, angitholanga ukuthi iyafana yini nale. Ma kuthiwa-ke iyafana, owaziyo usiyochazela kangcono. Amaphoyisa kusho ukuthi uma eyilandela le moto kusho ukuthi mhlambe abona ifana ne-description. Aseke eyingenela-ke ngey'ntambo ngoba kuthiwa le moto ihijackiwe. Kodwa umehluko ukuthi le moto leli inama-passenger, isuka lapha eBhalito iya lapha eThethe. Uthi umshayeli wayo esikhulume naye ngaphambi kuba ahambe, kuba sithe akahambe aye ngasekhaya uphumule kuba mhlambe nasekhanda ngaba nakho yena akalimalanga umshayeli. Abantu abalimele abagibele mhlambe lapha eBackseat nabalandela iBackseat. Umonakalo kodwa asikazi ukuthi ungakanani. Kodwa uthi uyibonile imoto enamalamba blue kodwa akaze yizwe isiren, akaze futhi kube khona i-warning ethi akame. Yena uyihambela nje uzwe nje kuduma izulu kanti bekuyizulu lezandla. Kulapho kokwenzeke ukhona umonakalo esingakawazi ukuthi umonakalo ongakanani. Sizozwa ukuthi-ke ngempela yini eyenzekile, kodwa ikhona inkulumo ethi amaphoyisa abethole information yemoto ehijackiwe. Angazi-ke noma iyafana nale, angazi noma bekuyile, angazi. Mina bengizokwenzela khona nje, bengizokunika information endaweni yesigameko kwenzela ukuthi singakhuluma inzwabethi ngoba hearsay evidence asikholelwa kakhulu kuyona, kodwa sizoyikhuluma ngoba siyithatha la inkulumo siyinikeza wena ukwena ukuthi uyidigeste ubone ukuthi ikuphi okuyiqiniso. Ngoba enye into-ke izothi umuntu oyikhulumelayo ethi uma kube uhlobo lwaleli moto ukuthi uyihijackiwe, i-quantum ngicabanga i-speed 106 noma 180 angazi uyafika lapho noma su-200. Kodwa mawukuthi kunjalo, enye into engenzeka kungenzeka ukuthi phela mawulandela imoto okwakho ukuthi amehlo akhe ehlale kuyona imoto ingabaleki emehlweni akho, bese-ke uthinta amanye amaphoyisa angaphambili. Ngabe uyawafonela amaphoyisa, ngabe nithinta nango-over, hey kunemoto engiyilandelayo ewukuthi nokuthi ngicela i-backup, bese kuzovalwa besiyamiswa bese kubanjwa abantu. Kodwa-ke angisho ukuthi ngithini, nami nje ulwazi oluncane engiluzwa nami mangidlula njengoba phela ezinye izinto uyuzwe
ngoba siyahlala nabantu ekuthiwa bake basebenze emaphoyiseni bese uthatha leyo information encane. Kodwa-ke okwamanje ake ngivale la yilokho engikunikeza khona endaweni yesigameko. Ngikhulumile no-driver, ngikhulumile nomnikazi wemoto, noma bengaseze ukukhuluma nathi manje ngeke bekhulume nathi for ukuphepha, nanokuthi abekho esimeni esikahle ukuthi bengakhuluma nathi kanje kuma-video ethu. I thank you Africa, I thank you South Africa.